Asibingelele, siyabingelela. Wonke umuntu okhona eSouth Africa siyambingelela. Kuphi nakuphi la ukhona khona siyakubingelela. Uyabingelela-ke namhlanje uDr Sibhikili, uyishingishane zomoya, ingqulu eshaya amaphiko phezu kwemizi yamadoda. Amavula akuvaliwe lo emzini yamadoda. Cha-ke sithi namhlanje sikhona, sesiphinde sabuya futhi. Njengoba wonke umuntu-ke ngihlezi ngisho nje kuwo wonke umuntu ukuthi cha. Uma ngabe sibonakala senza ividiyo ngoba sisiza abantu nje, esuke abantu sebesithintile babe nemibuzo ababa nayo kithina. Sibese siyabaphendula ukuze wonke umuntu ekhona ukuzwa. Sikule video nje sila kwaMhlaba Uyalingana ekhaya la kwaNdlovu. Sithi-ke sisesigodlweni kodwa-ke hhayi lesi esisebenzela kusona namhlanje sikwesinye sey'godlo. La ukuthi uma singene khona singene nomuntu osuke senza naye izinto ey'julile kuso lesigodlo. Ikhona-ke la engikhona khona namhlanje. NgwaMhlaba Uyalingana khona la ekhaya kwaNdlovu. Yikho la engikhona khona. Ngithi-ke namhlanje ngithintwe ngabantu kwaze kwaba kathathu. Bakhuluma into eyodwa laba bantu bathi hhayi Dr Sibhikili siyabona, siyayizwa imisebenzi yakho kuthiwa uyayenza. Kodwa-ke manje sinenkinga yokuthi kudala sihamba singalutholi usizo. Besilapha abantu ngemithi yabo, sesilapha iy'nyanga, kodwa singasizakala okungangokuthi-ke sesithanda ukulahlekelwa nayithemba ukuthi lento okuthiwa ukwelashwa into ekhona ngempela yini, iyenzeka yini leyo nto leyo, umuntu uyalithola yini usizo, noma-ke lento okuthiwa umuthi into ekhona ngempela yini. Cha-ke ngabatshela ukuthi cha umuthi ukhona, kodwa-ke ziyenzeka lezi zinto ey'njalo zokuthi abantu bey'thole bangathi abaliboni kahle usizo lapha ey'nyangeni. Ngifuna ukusho-ke kubantu namhlanje ukuthi uma ngabe umuntu enyangeni eyalelwe ngumuntu ukuthi nansi inyanga iyasiza bese yena efike engasizakala, ayalelwe umuntu naye oke wasizakala. Lokho isuke kuchaza ukuthi kukhona inkinga ekuyena. Kuphela leyo nyanga leyo ingabanga namandla ukuthi ikwazi ukubona ukuthi inkinga yalo muntu ikuphi la ikhona khona. Bese-ke umuntu eyithola engaluboni kahle usizo. Kusukela kudala-ke mina njengodokotela osonesikhathi kulo msebenzi, siyazi ukuthi la yayikhona leyo nto leyo ukuthi abantu bengalitholi usizo ey'nyangeni, kodwa abanye bebesizakala. Kushiyana-ke lezi inkinga zabantu, umuntu inkinga esuke enayo uma ngabe enezinto ezilukhuni, isuke yenzeka lokho ukuthi engalitholi usizo. Akusho kodwa lokho ukuthi abantu mabaphelelwe amandla ngenxa yokuthi khona la bake bahamba khona bangasizakala. Ubunyanga lobu budala, sizalwe nathi buvele bukhona. Nomuthi futhi nawo kade waba khona umuthi, awuqali namhlanje indaba yomuthi. Phela kuwukuthi-ke kuba naleyo nhlanhla leyo. Ngiyagcizelela namanje ukuthi umuntu engakayi enyangeni kubalulekile ukuthi umuntu ashise impepho acele uma ngabe ezosuka ekhaya enyangeni ukuthi ngihamba manje ngenyanga ethize, ngiya kudokotela othile endaweni ethile. Acele umuntu kwabakubo ngoba lento yomuthi ihambelana nesidalwa somuntu. Ukuthi sime kanjani, ngabe sivulekile noma sivalekile, siyavala isidalwa sakhe. Kubalulekile ukuthi ucele-ke kubantu abakuphethe. Indaba-ke ebaluleke kakhulu namhlanje esikhuluma ngayo la, indaba yomuntu okuthiwa uzalwe embethe. Ngichaza kafushane nje indaba yokwembatha ukuthi khona ukwembatha lokho kuyini. Uma ngabe umuntu ezalwe embethe, lokho kusho ukuthi isuke enemimoya lowo muntu loyo esuke ezalwe nayo ikuyena. Isuke lowo muntu ephuma egqokile. Inkinga enkulu-ke nayo leyo uma ngabe kuwukuthi umuntu uzalwe embethe, abazali laba bamlethe emhlabeni maqede bangaboni ukuthi lo muntu uzalwe embethe. Kuzokwenzakalani-ke lapho? Lowo muntu loyo uyodonsa kanzima empilweni,
ebone izinto zakhe zingalungi, ebone khona ukuthi kumele ngabe ngiphila kahle noma kumele ngabe senginayo ingcebo noma kumele ngabe sengicebile, kodwa manje akwenzeki. Izinto zakhe ziyavela ziyacisha ziyacikizela, ethi no ngiyakubona ukukhanya, kodwa manje futhi akufinyeleli mase kufanele ukuthi ngiyibambe inhlanhla bese itholakala ihlehlele emuva. Isizathu-ke suke ingubo yakhe isambuzile ingakavulwa, ngoba kuyenzeka uma ngabe umuntu ezalwe esibhedlela kungabonakali ngempela, namanye amanesi la asuke etetisa engayiboni lento, ngoba lento kuba yinto eba umhlwehlo nje, njengomhlwehlo wenkomo othola ukuthi umntwana uma ezalwa imkhavile emzimbeni okanye ibe la ekhanda lomntwana. Leyo nto-ke bese iyaduka, mhlawumbe amanesi athathe lento ayifake ko-dustbin emgqonyeni, ihambe lento iyolahlwa ngokuthi abazi. Bambalwa-ke laba abayintshontshayo lento bayidayise, ngoba phela uma uyidayisela lento baphinde abanye bayisebenzise benze eminye imikhuba ngayo, bagele eminye imikhuba ngayo lento. Kodwa isikhathi esiningi lento iyaduka ngokuthi nje bangayazi, ingaziwa ukuthi yini. Kuyobonakala-ke lo mntwana loyo, mhlawumbe uzozibona ngokuthi uma ukhula, mhlawumbe abantu babone ngathi wena umuntu onemali, uthole ukuthi nale mali awunayo. Uma uthi uyahamba uye enyangeni uyohlola, zifike iy'nyanga zekutshela ukuthi heyi wena unenhlanhla enzima kabi, wena uyisigwili. Bakubuze imali, bakubuze iy'moto, bathi hawu wena wayisigwili, kodwa manje uthole ukuthi leyo nto wena awuyiboni, ayenzeki kuwena. Isuke-ke lapho unengubo, iyakuvalela-ke ingubo, uma ivalekile uthole ukuthi ivala nemithi ukuthi ingasebenzi. Izinto nje zijwayele ukuthi zibe u-2 izinto ezenza umuntu ukuthi umuthi ungamsebenzeli. Kuyaba ingubo, bese kuba ukuvalwa komsamo, bese kuba isidalwa othola ukuthi sinesikhalo esuke wena ungasazi lesidalwa, uthola ukuthi sikuvimbela endleleni yakho ungaphumeleli ngenxa yokuthi kunalento eyikweletekayo. Uthola ukuthi lento oyikweletayo mhlawumbe into eyayikweleta abazali bakho nabese bedlule emhlabeni. Ingakho kubalulekile-ke njalo nje uma ngabe kufika umuntu azofuna usizo, siye siqale sithi ungcono lo muntu, siqale simhlole kuqala, simbheke ukuthi lo muntu impilo yakhe ime kanjani before simenzele usizo. Kubalulekile ukuthi-ke uma ufika enyangeni ufike uqala uhlole kuqala. Izona y'luleko lezi enginikeza zona abantu, ukuthi abantu abaqale bafike ey'nyangeni baqale behlole kuqala, kubonakala ukuthi ngabe izinto zakho zime kanjani. Bese-ke manje uyanikeza usizo, ngoba uma ngabe uhlola kube sekuyavela nendlela umuntu okumele asizakale ngayo. Nanoma ngabe uzothatha isiphakamiso enyangeni, nangabe uzokwenza noma ngabe uyagula, kodwa kubalulekile ukuthi uqale uhlole kuqala. La ekhaya-ke kwaNdlovu siyahlola, siyakwazi ukuhlolela umuntu noma ekude, siyamhlolela umuntu ekhona ekude. Kubalulekile kodwa ukuthi usondele esigodlweni. Uma kuthiwa kuyaphuthuma usungahlola-ke ukude, kodwa nje ukuba sesigodlweni kunamandla kakhulu okwedlula uma ngabe umuntu ekude. Yilokho nje okubalulekile kakhulu namhlanje ngithi mangikugcizelele kubantu ukuthi ayikho into engavala umuthi ngaphandle komsamo. Nabathakathi khona bayakwazi ukuvala ukuthi umuthi ungasebenzi, kodwa ikakhulukazi umuntu ezizey'thole ehlupheka, hlushekiswa umsamo, osuke lo msamo unenkinga ungahlelekile. Yilokho nje kakhulu namhlanje esikhuluma ngakho ukuthi kubalulekile ukuthi abantu abazalwa bembethe azivule iy'ngubo zabo, kodwa kubalulekile into esemqoka kakhulu ukuthi abantu mabahlole abantu, bebone abantu ukuthi kahle kahle ikuphi la bavimbeka khona ey'ntweni zabo, ukuze zizokwazi izinto zabo ukuthi zikwazi ukuqhubekela phambili, bangayitholi abantu behlupheka kungenasidingo. Yilokho nje okubaluleke kakhulu. Abantu ngizobanikeza ama-direction-ke, noma-ke abantu uma kuwukuthi bafuna ukuza la ekhaya kaNdlovu. Vele-ke la ekhaya njengoba kwaMhlaba uyalingana nje, uma usuka eThekwini usuka eGoli usuka kuphi, usuka eMpangeni noma yikuphi, Newcastle, yonke indawo uhamba nje kube ngathi uza eJozini. Uma ufika udlula eJozini ungakafiki endaweni okuthiwa iseBhambanana, kunesitobhi okuthiwa iseMathayini la ufike wehle khona bese-ke siyakuhlangabeza la ekhaya-ke, sithatha iy'moto zala ekhaya sikuhlangabeze la esitobhini ubuzokungena la ekhaya. Uma uza ngemoto yakho njalo ufike ujike wena eMathayini, siyakunikeza ama-direction ngoba vele isuke uxhumene nathi before ufike la ekhaya. Sisebenza zonke iy'nsuku-ke la ekhaya kaNdlovu. Uma ngabe wazile nje ukuthi sikhona yini ngalolo langa lelo, siyakhona ukuthi umuntu simsize.
asinazo izinsuku lezo kuthiwa sivala ngazo masikhona. Makuthiwa asisebenzise uke vele uthola ukuthi ngiphumile nami ngibiziwe njengomuntu ohleze ebhizi kakhulu, ngibiziwe ke ngikwezinye indawo lapho ngingihambele khona thola bangibize khona ngiyosebenza khona. Zinjalo ke indaba ama-direction iwo lawo nje ukuthi uza la uza ngathi uze eJozini ungakafika eBhambanana khona indawo kuthiwa isemathayini ungena khona bese uyangena khona isigodi okuthiwa isekhwambuzi yokufikile-ke kwaNdlovu. Yilokho nje okubaluleke kakhulu. Iy'numbers ke zika-Dr. Spikili zikanjena. Eyokuqala 071 106 9603, eyesibili 072 65 888 91. Eyokuqala 071 106 9603, eyesibili 072 65 888 91. Ilokho nje okubaluleke kakhulu. Namanje ngiyabanxusa futhi abantu ukuthi cha, kungakuhle ba-subscribe kule channel ka-Dr. Spikili. Uma usubscribe kule channel uzibeke emathubeni ukuthi uma ngabe kuphuma ivideo ukwazi ukuthi usheshe uyithole indaba zisashisa iqale nje kuwena. Ziningi-ke indaba ke siseza nazo nje kule channel, kodwa hhayi indaba ezimbi, indaba ezinhle kakhulu ey'thinta ukuphila kwabantu. Ngaso sonke isikhathi sikhuluma ngezinto ezinhle ey'phethe impilo. Umuntu ofuna ukusizakala nomuntu ofisa ukuthola ulwazi ey'ntweni ey'ningi mhlampe ey'thinta indaba zesintu nendaba zamakhambi nendaba zobunyanga nendaba zokwelashwa, cha impela angaxhumana no-Dr. Spikili ngoba udokotela lo osehambe ibanga elide kulo msebenzi. Yilokho nje kakhulu. Ngiyabonga, ngicela abantu nje bangibambe evidweni elandelayo. Bye bye.